Hello everyone, welcome to Bamba Time. I'm here to update you of what was happening on uGenesis Izolo mhla 13 March 2026. Okay, sikhumbule ukuthi uGabriel ugcine etshele uFelicia ukuthi bonke uMarona bazikiphile baya eCape Town. Namhlanje uFelicia uthelwe ngezibonkolo udinwe lento kaBonko noMarona. Okumdina tututu ukuthi uBonko umqambela amanga. Uxoxela u-Aus ukuthi uBonko useCape Town noMarona baya Galvaza. Kwamthusa lokho u-Aus kubakithi kodwa baqhubeka nenkulumo. Kwangena imessage efonini kaFelicia uma ethi uyabheka uGabriel ukuthi happy 16th anniversary. Wayethi inhla uFelicia uma ebona ukuthi uGabriel wavela wathi nangu omunye ukujwayela kabi. uGabriel ngalana wenza ama-booking noma efuna ukuzikhipha noFelicia beyobungaza usuku lwabo lwe-anniversary. Abuke nezithombe zakhe noFelicia bakithi kusemnandi. Umpumuzo uxolisa uGabriel ngokuthi bagcine bexabene naye waze wazamkhipha ngebhandi ngoba nakho exabana noFelicia wavele wakubeka wacaca uGabriel ukuthi akaxabene naye umuntu omdelelile kumele awuxolisa kuyo uFelicia. Wazamtshela nokuthi uzofika athini uma efika laphaya. Wavuma bakithi umpumi ngoba cha kusho ukuthi kuningi amncike uGabriel Shimo. Nangempela wayakathabethe uthe engena nje wathi uFelicia ninginikeze imvuphi yami. Wathi cha mfelicia angizeli kabi ngizoxolisa ukudelela izolo ngehlise isithunzi sakho. Wavele nje wathi uFelicia Junior Gabriel nakhe ngicela ungiphumele kwami. Waphuma kanjalo umpumi. Abuyela uGabriel esezomtshela ukuthi usexolisile uFelicia phela khona into abemthembisa yona kanti uGabriel uzihuphuza alihlaza cwe amanga. uGabriel akasapheli kathabethe uzoyasho uFelicia ukuthi ingathi usuqala uba yiphela endlebeni lapho uphethe ngisho izimbali Shimo Nkosi yami ave romantic uGabriel. Uzocela uFelicia ukuthi bahambe ucelebrate i-16th anniversary yabo. Washo uFelicia indaba yokudlala umasicotha akayingeni. Wathi nje akayilapho kwala ngisho uGabriel esemtshela ukuthi usekhokhile angeke besahlala i-weekend uzohlala usuku olulodwa lwanamhlanje. Wathi nje qho uFelicia wagoqa uGabriel encenga imbiza nje ngamagama aromantic. Washintsha uGabriel. Ngiyayibamba la ungakhohlwa ukucindezela notification bell no-subscribe ngisho umbono wakho.